Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Ubaba uNsibanda okubingelelayo dlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa ukuthi asihlanganise ngalendlela namhlanje. Muhle uluthando. Bazalwane, usuku oluhle kangaka. Lwaze lwaluhle usuku. uNkulunkulu wethu uyasithanda. Ngiyafisa nje ukuthi ngiqinise labo abasemanzini besekhaya lezwi, labo abahanjelwe izihlobo zabo, kwangathi uNkulunkulu anganiqinisa kakhulu, anipha amandla ukuthi nivuke nizithathe. Siyakhuleka ukuthi uNkulunkulu anisize uma nisalungiselela ukuthi nimfihle uthandiweyo wenu, kwangathi uNkulunkulu angaba nani aniqinise, icebo lakhe lifezeke, kube nokuthula ekhaya, ngoba ngezinye izikhathi-ke kube nesiyaluyalo uma kukhona ohambile ekhaya. Kwangathi kungaba nokuthula. Ukuthula kwenkosi makunigcine kunilondoloze. uJesu Kristu inkosi. Ngiyacela ukuthi siqale sikhuleke. Sikhuleke singakayizwini lenkosi. uJesu Kristu inkosi. Baba, egameni likaJesu ophilayo, uNkulunkulu wethu nomusa, siyabonga, sisondela kuwe ngaso lesi sikhathi sikudumisa, sibonga ubuhle bakho. Lithi izwi lakho umuhle, uyinqaba ngosuku lokuhlupheka. Akekho Nkosi ongaphepheli kuwe uma ethanda. Okwethu kuphela ukusondela kuwena, ngoba umile eminyango uyangqongqotha, ufuna ukungena. Ilona loyo makakuvulele ungene, uhlale phansi udle naye. Siyabonga Nkosi ukuba ube inkosi enguJesu, enomusa nobubele kangaka, usithengile ngegazi lakho. Kanti ibandla lakho Nkosi lilalele izwi lakho. Ngilinikela kuwena amalunga aleli bandla ngokuhlukana kwawo, elalela ngezikhathi ezingafani. Ngiyacela Nkosi ube nabo, nabazoyishera lenkonzo ubabusise, nabaletha abantu liyakhula ikhaya lezwi ngenxa yabo, babusise uNkulunkulu wethu, babiyele nemindeni yabo. Ngiqalekisa konke okumelene necebo lakho. Ngicela ubabusise ngo-Isaiah 54:17, abaletha abantu ekhaya lezwi, othi asikho isikhali esilolelwe bona siyophumelela, nolimi olubavukela uzolwahlulela. Phinde ubabusise Nkosi ngamaHubo 125, uvesi 1 novesi 2, othi abakwethembayo bayofana nentaba sesiyoni yonemile engenakuzanyazanyiswa. Mabangazanyazanyiswa Nkosi, ngoba balethile abantu ekhaya lezwi. Ngiyabakhulekela Nkosi ubaqinise. Ngikhulekela Nkosi novesi 2 ukuthi usebenze kubona. Uthe njengokuba iy'ntaba zihaqa iJerusalema, kanjalo abantu bakho uyabahaqa kuze kube phakade. amaHubo 125, mawuhlale kulona loyo Nkosi oletha umuntu. Nakubo-ke Nkosi abasazama kungalungi, basize Nkosi, ngiyacela. Abenhliziyo yakho badonse. Ngiyakhuleka uNkulunkulu wami, baphume abazosiphazamisa, baphume abazophazamisa umsebenzi wakho bewukhiphe endleleni. Ababengekho Nkosi ngibizwa, ababengekho Nkosi ungitshela ukuthi angivule izwi, ikhaya lezwi. Namhlanje sekuyibona abafuna ukuhamba phambili kukhona konke. Siyakhuleka uNkulunkulu wethu. Ngiyacela Nkosi, ama-branch ofisa abe khona mawabe khona, biyeleka vikeleke. Ama-branch ongafisa abe khona mawashabalale ngegama lenkosi uJesu Kristu ophilayo. Ushilo-ke Nkosi ezwini lakho, Mateyu 18:18 noMateyu 16:19, wathi engikubophayo emhlabeni kuboshwe ezulwini. Ngegama lenkosi uJesu Kristu ophilayo, mabaphile abantu ezindaweni zonke, abagulayo basindiswe, nabagula emphefumulweni basizakale. Wonke umuntu Nkosi akufuna usenokutholwa. Siyeke ukunaka izinto ezingasisindawo nezisiphazamisa kuwena, kodwa sifune wena. Siyabonga uNkulunkulu wethu, sinikele ukuphila kwethu kuwe, uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu wethu, siyamdumisa, bangcwele. Akekho ofana naye, akekho njengaye.
udumo lonke lungolwakhe lumfanele izikhathi zingakabikho namanje kuze kube phakade. Masifundeke izwi lenkosi silitholayo ngokaJohane chapter 17, umkhuleko wenkosi yethu uJesu Kristu ezikhulekela yena nabafundi bakhe nabakholwayo bekholwa ngenxa yezwi elikhulunywe abafundi bakhe, yithi labo. Verse 20 no-21, angiceleli laba bodwa kepha nalaba abakholwa yimi ngezwi labo, ukuba bonke babe munye njengalokhu wena babukimi nami ngikuwe, ukuba nabo babe kuthina ukuze izwe likholwe ukuthi wena ungithumile. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Safika-ke isikhathi saqhubeka no-verse 22 saye sawufika ku-verse 26. Sibuya-ke ngoba sigcizelela ubunye, kodwa umphiko uKristu uyakuphazamisa ubunye. Umphiko uKristu ongenamthetho. So-ke ongenamthetho-ke kuzofika isikhathi sokuthi ambulwe. Kodwa manje asikakafiki. Njengoba engambuleki nje, yingoba kukhona abaphazamisayo ukuthi ambulwe. Ngiyathanda ukuthi urefresh imiqondo, ngiye lapha kwabaseThesalonika besibili chapter 2 siqale ku-verse 1. Kepha siyanxusa bazalwane mayelana nokufika kwenkosi yethu uJesu Kristu nokubuthanela kwethu kuye. Ukufika kwayo nokubuthanela kwethu kuye izinto ezimbili ezingafani. Angizongena kuzona ngoba ngayichaza. Uma ungazazi buza kulo muntu akufaka ekhaya lezwi uzokutshela. Verse number 2, ukuba ningasheshi ninyakaziswe engqondweni yenu, ningethuswa noma ngomoya noma ngezwi noma ngencwadi ngokungathi vela kithi, sengathi usuku lukaKristu selufikile. Verse number 3, makungabikho umuntu onikhohlisayo nangayiphindlela ngokuba lokufika kungaveli iqala ukuhlubuka. Siyakubona ukuhlubuka kuyavela. Kuthiwa kalufika usuku kungaveli iqala ukuhlubuka. Kwambulo umuntu ongenamthetho indodana yokulahlwa. Kusafanele yambulwe bafowethu. Verse 4, omelana nakho konke le ndodana yokulahlwa. Imelana nakho konke, uzikhukhumeza phezu kwakho konke okuthiwa uNkulunkulu noma into ekhonzwayo, azazihlalise ethempelini likaNkulunkulu ezishaya uNkulunkulu. Verse 5, anikhumbuli yini ukuthi ngisekhona kini nganitshela lokho na? Verse number 6, senikwazi okumbambezelayo uzambulo ngesikhathi sakhe, ngokuba imfihlakalo yokungabi namthetho isiyasebenza kuphela ukuze kudediswe yena ombambezelayo. Umbuzo ukuthi ubani lo bambezelo ongenamthetho? Lapho-ke uzokwambulwa lo ongenamthetho eyakumqeda inkosi uJesu Kristu ngomoya womlomo wayo. Sesikhulumile ukuthi yini umoya womlomo wayo. Imchithe ngokubonakala kwayo. Sasisiba nombuzo ukuthi kulezi zinto ezintathu ubani ovimbe ukwambulwa kongenamthetho? Kungaba uhulumeni number 1, kungaba umoya ongcwele, kungaba ibandla. Sichazileke kabanzi ngohulumeni, siyachaza ngomoya ongcwele, njengamanje sikhuluma ngebandla. Ibandla liwubani? Ibandla liyini? Sisekulelo vesi-ke lisitshelayo ukuthi ibandla liyiphunga lokwazi kukaNkulunkulu. BaseKorinte besibili chapter 2 siqala ku-14, kodwa makabonge uNkulunkulu osihola njalo odwendweni lokunqoba kuKristu nobonakalisa ngathi iphunga lokwazi kwakhe ezindaweni zonke. Phela washo uJesu ekhuluma noPetro wathi, phezu kwaleli dwala ngiyakulakha ibandla lami, amasango eHadesi awayokulahlula. Amasango ani? eHadesi. Hayi, asiqhubeke. Ngokuba siyiphunga elimnandi likaKristu kuNkulunkulu. Khulunywa ngebandla la. So wena ungalona ibandla, phuma umuculu ungahlangani, musushintsha izinto ozifice ebandleni. Hamba uyoqala lakho noma hamba uyosubmitha kwenye indawo, musushintsha izinto ngoba uzixabanisa noNkulunkulu. Uzokushaya. Hayi futhi uzokushaya. Uzokushaya musuzixabanisa noNkulunkulu. Musushintsha izinto ozifice ebandleni.
hamba uyofuna eyakhe mandate usebenze ngayo ngoba uzophambukisa abantu ume ngolunye usuku phambi kaNkulunkulu ubuzwe ngale mphefumulo okudabukisayo sakhe isihogo soshisa kakhulu kunesabanye. Ngakho-ke siyiphunga elimnandi likaKristu kuNkulunkulu kuba abasindiswayo nakubo abalahlwayo. Kulaba siyiphunga lokufa kube ngukufa kwabalahlwayo, kodwa kulabo siyiphunga lokuphila kube ngukuphila abasindiswayo. Sikuchazile kabanzi size kube nombuzo ukuthi ubani ongangalokho na. Uvesi 17-ke lo esikuyena nesimshiya izolo siphakathi sathi simhlokozile. Uthi ngokuba sinjengabaningi abonakalisa izwi likaNkulunkulu ngenxa yenzuzo. Asikwazi ukonakalisa izwi likaNkulunkulu ngenxa yenzuzo. Abantu bayithanda imali, abantu bafuna iminikelo, abantu banikelisa abantu kodwa bebe bengabaphakela ukudla kamoya. Kodwa ufuna imali yomuntu, kodwa umphakela wenze lutho. Ayibizwe imali kumzalwane. uJesu uthinta umzalwane akunika imali ngoba ekubona ukuthi uyasebenza. Ngoba ugcina ungasalimeli iqiniso ngenxa yokuthi ufunani wena, ufuna imali. Siyalimela iqiniso. Izwi lenkosi Timotheo wesibili chapter 2 verse 15 uthi khuthalela ukuba uziveze uthembekile kuNkulunkulu. Imali ayikwazi ukuthi uvele uthembekile kuNkulunkulu. Abanye bayamangala, abanye baze bafise ukuba yimina. Ngoba la ngihamba khona ihlelwa inkonzo iqedwe abayihlelayo. Yesu angazi uma uyangizwa yini. Ngesikhathi sihlela inkonzo endaweni ethile, ngiphinde nginikele, ngibanike lokhu uNkulunkulu athi angibanikeze khona, ngibaxhase belungiselela inkonzo. Sifike sibakhonzise, mase kunikeliwe bese ngiyawushiya futhi umnikelo. Angiwuthathi ngoba nakho nginikelile. Angithi nabanye abazalwane basuke benikelile. Khona abanye abazalwane abanikelayo uma kuzoba nenkonzo endaweni ethile. Abanye banikela ngokubhaka, abanye banikela ngemali uqobo, nami futhi ngiyanikela. Kodwa lokho akunginiki ilungelo lokuthi mase ngihamba ngihambe nomnikelo obuwenziwa lapho. No, angisebenzeli mina imali. Angiyena umfundisi wemali. Abantu abangiqondi. Abantu bathanda ukusebenzela imali, ngeke uthole umvuzo wakhe ezulwini. Uma uphila ubungcwele, uhamba ngobungcwele, uyongena nje ungatholi ngisho umqhele. Ngoba umqhele wakho ubuhamba ucutha kubantu la ubafuna imali ubanikelisa. Asikwenzi lokho. Mawufuna imali uyaguqa ukhuleke uNkulunkulu akunike. So-ke ngiyanikela, mhlawumbe ukuthi abanitshela, angisho futhi abanitshele ngoba ukunikela kuyimfihlo. Kodwa ngiyakuxoxela nje, ngiyanikela nje futhi ngemali ebhekile. Kodwa futhi angiyilandeli ngibuze isalile kwenzakalani. Bayazi sebehlelile. Sihlela nabo. Wena uthi bahlele bodwa, cha sisuke sisonke mina ukuthi sikhuluma nocingo. Ngibuze lokhu kukhona. Ucabanga ukuthi udinga malini? Athi mayesho bese ngiyeqisa. Uma ethi akazi, ngithi inkosi ngimnike malini? Athi mnike imali engaka. Bese ngiyamnika ahamba asebenze. Nifike bazalwane nishaya imali ninikela. Cha bomsibanda akazohamba nayo, kodwa ngizoyikhulekela uma benginikile o-MC ithuba, ngiyibusise ngoba wena ufuna isibusiso. Kodwa sishiye kubo phela labo abakhandlekile, bafaka opetrol, baqasha imoto, benza lokhu nalokhu. Angishiye kubona. Mina yami ngiyakhuleka uNkulunkulu anginike. Nginjalo-ke mina angisena umfundisi wemali. Yebo, imali iyimpendulo yakho konke. Kodwa ibusisiwe mayivela kubani? Kumnikazi wesiliva negolide. Asiqolani ngemali la. So ngiyafisa nabafundisi uNkulunkulu anginikeze bona bangangena umoya wemali. Bangahambi befuna imali ebantwini. Bobe benzi ivangeli lasentabeni. Elasentabeni limahala. Elasentabeni lihamba mahala. Konke kwasentabeni akukhishelwa mali. Ngakho-ke ngiyanicela nje, ngiyanincenga bafundisi bami nabavangeli endaweni zonke, ningayigijimisa imali ngoba niyophuma evangelini engilinikeziwe.
and phuma-ke uma uthanda ukuphuma uhambe yokwakha nawe elakho engazi ukuthi uzobutshela ubani ngoba mina kwasho uNkulunkulu ukuthi ngilakhe ngangingakholwa mina ngangingafune ukuba umfundisi mina wangisukela nje uNkulunkulu ngavuma ngiyabonga ngoba isikhokho sami sasiyoba simbi. So asiyekeni ukuqola abantu. Akusho ukuthi ungashumayeli uchaze umnikelo ukuthi umnikelo uhamba kanjani, kodwa musubasabisa abantu banikelise ngevesi abantu baze bagodola abantu sebesabe engathi ngeke bangene ezulwini ngoba banikelanga kuwena. Iphutha lelo. Imali eyenza umuntu angangena ezulwini okweshumi, yabona kokweshumi ungeke ungene ezulwini ngoba uNkulunkulu ukufuna kunoma ubani. Uthi sizwe sonke niyangiqola, akashongo ukuthi ufuna kwabasindisiwe kuphela. Ukweshumi uyakufuna okwakhe. Funda uthi uxolo Leviticus 27 verse 30. Konke okwezwe nezithelo zezwe zingezika Jehova, okweshumi kwazo kungcwele. So uNkulunkulu uyakufuna nje. Uyakufuna nje. Uyakholwa awukholwa okwakhe nje okweshumi. Thembeka-ke kukho ebandleni okhonza kulona. Ayithembeka futhi kakhulu. Angidluleke lapho. Bengichaza ukuthi angisiyena umfundisi wemali. Ngakho-ke uverse 15 ka2 Timothy chapter 2 uthi khuthalela ukuba uziveze uthembekile kuNkulunkulu, uyisebenzi esingenamahloni esiqondisa kahle izwi leqiniso. Hayi bafowethu, asilikhulumeni izwi, asiliqondise liqonde ngqo. Ungalinongi, ungalifaki usawoti, ungalifaki ushukela. Limnandi nje linjalo futhi liyaphilisa. Ngisho libhlungu, limshise limshisayo, kodwa liyaphilisa. Mina ngikhuluma ngezwi. Lithi-ke siphuma kulona uverse 17 ka2 Corinthians chapter 2. Ngokuba asinjengabaningi abonakalisa izwi likaNkulunkulu ngenxa yenzuzo, kodwa njengabaqotho, njengabavela kuNkulunkulu sikhuluma phambi kaNkulunkulu sikuKristu. Uqotho yini wena? Hayi ngiyabuza mina, uqotho yini wena? Ibaqotho khulume phambi kaNkulunkulu ukuKristu. Ngifuna ukuya laphaya encwadini kaPetro uqala uchapter 5. Soqala nje asiqale kuverse 1. Asiqale kuverse 1. 1 Peter chapter 5. Ngoba uverse ngisathathwa ubani? Uverse 17 ka2 Corinthians chapter 2. Uverse 17. Kodwa-ke siku1 Peter chapter 5 verse 1. Ngakho ngiyawancenga amalunga phakathi kwenu, mina engiyilunga kanye nawo, nofakazi wezinhlupheko zikaKristu, nomhlanganyeli wenkazimulo ezokwambulwa, ngithi. uPetro la uzehlisile, akazibizi ngompostoli njengabanye bekugqamisa ukuba umpostoli. Ufuna aziwe noma ngabe ikuphi umpostoli usibani bandlo, umpostoli uNsibandelo. Akho umpostoli ongena ezulwini. Mawayapha kwisambulo ezulwini kukhona inkosi uNkulunkulu uJehova Sebawothi, kube khona indodana yakhe uJesu Kristu ngakwesokunene, bese kuba nezidalwa eziwu4 ezongeza isihlalo, bese kuba namalunga elders awu24. Sekuphelile. Ayikho umpostoli, akho archbishop lapha, akho mfundisi lapha. Uthi uPetro, ngakho ngiyawancenga amalunga aphakathi kwenu mina engiyilunga kanye nawo. So uzehlisile, uthi naye uyi-elder kanye nama-elder, ngoba ezulwini kungena i-elder, akungeni upostoli. Njengoba nani ngibiza ngompostoli nje, kodwa lelo gama liyosala ngaphandle, alingene ezulwini. Hayi, angeke lingene. Kungena ukuthi ngiyini? Ngiyi-elder. Singama-elder sonke. That is a position engene ezulwini. Uthi-ke uPetro, ngakho ngiyawancenga amalunga phakathi kwenu, mina engiyilunga nawo, nofakazi wezinhlupheko zikaKristu. Ngoba uhluphekile, uyafakaza, wambona uKristu ehlupheka behamba naye. Athi nomhlanganyeli wenkazimulo ezokwambulwa, ngithi. Uhlanganyela inkazimulo ezokwambulwa. Yalusana umhlambi kaNkulunkulu phakathi kwenu, kungabi ngokucindezelwa, kodwa ngokwentando kaNkulunkulu.
kungabi ngenxa yenzuzo eyihlazo kodwa ngenhliziyo evumayo. Yabona inzuzo kuyaqhutshekwa nayo, hayi akake ngiyibambe la, hayi angiyibambe la, ayisazogxila la kwinzuzo. Abayeke abantu ukwenza umsebenzi kaNkulunkulu bebheke inzuzo. Hayi kuyeke lokho, kuyeke nje, hlukana nakho. Uma uhluphekile udinga utho, guqa cele uNkulunkulu, ngena emkhosini ufaste, uyeke ukudla, uNkulunkulu uzokunika. Ake siguqe sikhuleke. Lamnandi nje, yamnandi inkonzo. uJesu Kristu inkosi. Baba, egameni likaJesu ophilayo, uNkulunkulu wethu siyabonga ngoba uyasithanda, uyasiqwashisa ngezinto ezisilimazayo kakhulu thina befundisi. Kuba sizigade imali, uthando lwemali, uthando lwesifazane, impakamo, zintathu izinto ey'qumba phansi umfundisi. Siyabonga Nkosi ngoba uyasiqwashisa. Uyaphakama umfundisi mayesenemali. Phakama umfundisi mayebandla lelikhulu abukela abanye abefundisi phansi. Ngeke asangena ezulwini. Mayesenemali aphakame. uNkulunkulu wethu sisize. Mayesenemali nesifazane sibe la kanti useyesihogweni. Siyabonga Nkosi, ngisize ngiwutuba umzimba wami kuba ngathi sengishumayeza abanye ngilahlwe ngaphandle. Kwangathi bonke bangathola isibonelo abahamba kanye nami siza kuwe ekhaya ezulwini, babuke ukuthi mina ngihamba kanjani. Sikunika udumo-ke Nkosi, lungolwakho lukufanele. Ibusise le nkonzo, busise bonke abayilalele. Ngicela ngegama elinamandla leNkosi yethu ephilayo, uJesu Kristu inkosi. Amen. Hayi-ke siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa. Bavunze bantu siyavalelisa ndlala ifa izulu ngithi uJesu Kristu inkosi.